ngoba uzosuke ngithi ngikhombise lalelani-ke bakwethu lalelani into engithe kuhle ngoba nikhona namhlanje kufanele nazi ukuthi sikhankase kakhulu abantu base-South Africa banethemba ngenkathi sekubalwa kuthiwa yini lento ebalwayo sekubalwa amabhaloti awu ngasishiya sindisimo amabhaloti laba okuyibona abaye babale kunje kubizwa kuthiwa yini laba abantu no IEC benze ubugebengu ubugebengu obuyisimanga bathatha amavoti ethu bawanikezela amanye amaqembu banikezela nogogo uyabona ke ngifuna niyazi lento ngoba kusukela manje sizokwenza into engakaze yenzeke Siyabonga. uyabona bahlale bezenza izinto ezirong ngesinye isikhathi zingabi inkulu kakhulu bahlakaniphile ke ngoba bayakhuluma kakhulu ukuthi hayi ekwenzeke kanje kwenzeka kanje kwenzeka kanje kwenzeka kanje bayazi ukuthi awukwazi ukuyolunguza ngalezi ukuthi ngempela kwenzekeni okokuqala nje singakayi kokovota kuyaqala nga kwabanjwa iy'moto ezithwele lamabhokisi athwala amavoti uma lamabhokisi ethathwa ahanjiswa amaphoyisa ayagadwa wahlangana naye engagadiwe nje eyobekwa kwenye indawo ibekwa nje no athatha kanjani abakwazi ukwachaza umonakalo wokuqala lo ngoba kuthiwa bathenjiwe baqamba amanga bakhuluma lokhu kwamanye kwatholakala bethelwe abantu bakagogo bebambisene nayo lento kade niyibiza nithini IEC sathi kulungile kuyovota sekuvotiwe uma sekubalwa amavoti omkhonto wesizwe ethu awusebalwa kancane sekuthiwa number 3 olokhuzana ilokhuzana iDA ibathatha abantu abangaphezulu abantu abanqobo ibathatha ugogo yena ngoba thina sekho ngale ithi laba sila uyona ubathatha apho ugogo kwase kuba khona into etholakala ukuthi bonile khona lapha bone khona impela kakhulu sinobufakazi sinobufakazi sase sithi ke hayi uma kunjalo asifake ubufakazi bethu ukuthi ake bangaqali bamemezele ukuthi leli qembu liwine kangaka kuze kulungiswe izikhalo zethu ngoba zikhona sibatshene ukuthi bonile banele bezwe lokho nje bajaha ukuthi bamemezeleke ngeke ngathola ithuba ke uthanga ebusuku ngoba bengiyobuka lapha ukuthi ngibatshene ukuthi bangalenzi iphutha ukuthi basheshe bamemezele kuze kuqala kukhulunywe lokhu esithi bakwenzile okuwrong
basebenze ngathi impela ke manje bazosibonisa ukuthi siseleya nto yasendulo bathi thina asilindi muntu alama complain eno asiwafuni siwathathe uyabona ke ukuthukuluza ukuthukuluza ke lo asiyekile ke lenda ngitshenela nje ukuthi nazi ukuthi sizohamba nabo kancane kancane soze sifike egcineni ingajahi njengoba khona bese bethukuthele kakhulu sebefuna ukwenza izinto bafuna ukushisa no ningajahi sizobabonisa ukuthi singabantu base South Africa banamhlanje Okay, ukuhlakanipha ibe ngithi ngiyabasiza ukubatshela ukuthi sinolwazi lokuthi bone kanjani and asizi ukulifihla asizi ukulifihla babhekene nenye inkinga ke manje ngoba noma bangathi okokuqala nje abantu abatholakale bonakele gogo behlangene nabo labo bantu ngoba bafuna ukuwina ngenkani behluleke ukuphatha izwe thina sifuna izwe lethu siliphathe kahle abantu bakithi bayeke ukuhlupheka ngeke sihlehle kuloko ngeke sihlehle kuloko sibatshenile akusekhona ukuqala manje lapho khona abantu ababesaba belungu sithi bhaso ngabantu bhaso bethile anoba sekhona abasasho namhlanje sendambe abazi ukuthi nathi namhlanje siyayiphatha into abayiphathayo angisho lezi ngishoyo izandla wena ngikhuluma ngolwazi khuluma ngolwazi kunezinto abazenzile abangazi ukuthi siyazazi namhlanje sifaka icala sibafaka icala yile nto sebizi ICC IC sifaka icala iIC phela bese ngikhulunyamazwe lapho IC sekukhulunyamazwe mfana shayisa ngisi sibafaka icala la ngempela ngoba baphule ngisho imithetho ayikuthi bonile nje ngokuthi bantshontshe ngala baphule imithetho ehlonipha lezi zinto abayiphethe ukufanele babale ngazo bese eyibala ngomoya siyakwazi ukuyilanda siyithola siyiphethe la baseqaleni abasazi basizwa ngendaba uyabona kudala izizwe zidlala ngathi namhlanje siyakwazi uma beya enyangeni nathi siyakwazi ukuyenyangeni futhi sasivele sikwenza lokho mama babegibela emshaneni kodwa sikwazi ukubiza thina siyandiza ngifuna ukunazisa lokho asiliyeke nje ulaka sodila nabo kahle kuzofika ekugcineni thatha inqumo ukuthi namhlanje sibafake icala sibamangalela and uma ngoba sibakhuzile bangakhuzeka uma beye eParliament sibaningi kabi umkhonto wesizwe singase sidube ukuya eParliament singase sidube ukuya eParliament akekho kuyothatha itulo zethu lapha yinje siye eParliament kodwa asifuni ukuya singaphelele ngoba silojini sifuna uyabona kunento abangayazi iIEC
discipline. Izobala amavoti ethu. Akona wa. Awethu. Ukuthi baze babe nalomsebenzi wokwenza. Basebenzela thina ukuthi babasibalela amavoti ethu. Asikwazi ukuthi uma sithi kunento engekho la bathi asinandaba nani thina siyaqhubeka. Ayikwazi ukwenzeka lokho. Nothi sisaphila. Kodwa kufanele nilalele izwi labaholi. Angabikho abantu abazothi hayi ke thina sengiyafa namhlanje. No, asifuni ufe. Sifuna ukubabonisa ukuthi thina singabantu bala eSouth Africa. Sizoba benza baqonde ngqo. Ngeke siuphethe amaqiniso.